Motivation vibes in kusase uyumduduzi kaShabangu. Yazi ngizothini namhlanje phusha noma kungasavumi. Phusha noma kwala, phusha noma sekuthi give up, phusha noma sekuthi yeka. Qhubeka nje lokhu uphushile la sekwala khona impela sokuthi manje hayi feel ngazathi ngiyakhathala, ngifeel ngathi ngiyayeka plus nama comment ngoba abantu bayakhomenta ngiyazi. Abantu bakhuluma izinto uzothi mina phusha ngagive up maybe enye into ofanele uzibuze yona ukuthi uzuzuqale nje wawuqaleleni mangazibuza lokho ukuthi uzuzuqale nje wawuqaleleni kula uzobona khona ukuthi akumelanga nje uthi uya give up because une reason ukuthi uqale and manje uma ngabe ukuthi uya give up ubani omunye ozoqhubha lento osuyiqalile ubani ozoyiqedelela yazi kwesinye isikhathi sinokuthi sithi siya give up only to find out ukuthi kanti bese kusele nje kancane yazi ukuthi uthi qombo ngale phezulu ufike phezulu entabeni uthi nawe sengiwinile so mina nje namhlanje ngizothi phusha noma ngabe kuyala phusha nompela ngabe usuyabona ukuthi hayi usuzame konke but I still iyafana lento ayilunge ngizothi mina qhubeka phusha ungaphela amandla kuba kanjalo vele kuba sengazathi lento lena ayilunge kuba sengazathi lento lena vele ngeke ize nje iziyenzeke kanti no angeke kuze kuhlale kungenzeki kuzokwenzeka anything is possible phela nje kumuntu olokhu eqhubeka enza oyibambile into yakhe ngiyazi abantu bayakhuluma bathi nawe kudala uyiqalile lento yakho kodwa yabona yini ukuthi ayikusebenzeli mhlawumbe nje unabantu abakanjalo abakutshela lokho nawe uthi kudala uyiqalile lento yakho kodwa yabona into ayikusebenzeli mhlawumbe okunye okufanele bakhumbuze kona noma wena uzikhumbuze kona ukuthi mabethi lento yakho ingoba vele eyakho kahle kahle bona abana say from the beginning ngoba vele lento eqalile eyakho lento oyenzayo vele eyakho akusiye yabo kodwa bona ngiyazi ngoba abantu bayathanda uvele bangene ezintweni engesizona ezabo baphinde futhi kusho bona bathi kodwa lento yakho yabona yini ukuthi kodwa ayisebenzi ngizothi mina nawe ukuzikhumbuza wena ukuthi lento oyenzayo eyakho and njengoba kuyeyakho it means idinga wena idinga ukuthi kuze kube uwe othi ayisebenzi kungabe omunye umuntu othi ayisebenzi kanti futhi ngizothi mina bengeke uqale into kanti ekugcineni into efailayo lungisa whatever ama mistake ayenzekile learn from those mistakes qhubeke phambili nyazi somewhere somehow nokufeel like hayi mina ngiyayeka hayi mina ngiyagive up I know mina sengizwile ayisengicabanga ukwenza enye into ayengixoxele futhi nje sengiyivala uma ngabe kuukuthi uzoyigive up le uyeke bese wenza enye into it means nayo futhi uzoyishiya endleleni phinde wenza enye into nayo futhi xaka uphinde uyishiya endleleni mhlawumbe enye into okufanele siyifunde nje elifeini ukuthi akungabi nento oyishiya endleleni uthi hayi sengihlulekile ake ngibone enye ngoba uzoshiya zonke endleleni instead funda ukuthi into yenze iphumelele then uqale enye mawusubona ukuthi lese iphumelele then uqale enye ngoba it means wayenza le yaphumelela yothi mawusuqala enye nayo futhi uzoyenza futhi nayo iphumelele uthi mawuqhubekela kwenye nayo futhi uzofuna ukuyishiya seyiphumelele awungabike wena umuntu oshiya izinto ngoba zikuhlulile ngoba it means noma uyaphambili zokuhlula ushiye up until ufike kuphi ngizothi ke mina yazi kunzima nyaza kukholula abantu bayakhuluma but yonke lento ayisiye abantu eyakho une reason yokuthi yonke lento uziyenze asiqhubekeni asiphusheni asiyeni phambili for whatever motivation le each and every Mondays uchallenge nabanye abangayazi le ndaba babize nabo beze bazokhuthala abantu kufanele ukuthi sikhuthazaneni mini emyami ke nje akusikhona nje ukuthi ngikukhuthaze nje kodwa ngifuna abantu abathi mase bekhuthazekile besebenza izinto sikwazi ukuthi siqhubeke siphambili angifuni abantu abakhala ngendlala abantu abathi imisebenzi ayikho abantu abablame ugovernment kanti bekunama ideas besinawo bekunezinto bekade singazenza igama lami ngomduduzi wakwaShabangu mina nawe siphinde sihlangane next time futhi siqhube motivation cheers.